Hawu bheka okuhle, ngiyaxolisa kwakuyiphutha ukuhlukana nawe, ngicela sibuyelane. Ngathi mina iphutha walenza mhlawushiya mina ngoba ngingenalutho wakhohlwa ukuthi nalo yakuyena lokho anakuke wangaba nakho okusobala nami lokho engenakho ngisazoba nakho ngakutshela ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa wathi uyalingwa wena umfuna umfana ozamayo ufuna indoda eyenzayo ngakuncenga ngaze ngabhuqa ngikukhuza bakuncela njengebungulu namhlanje uyagula angithi wena uyigibeli taxi kuma GTIs uhlezi ungaphambili namhlanje nama STIs go line emtholampilo uhlezi ungaphambili emtholampilo go-live uhlezi ungaphambili okungixakayo esikoleni ngoba ukufila ukuphuma phambili into awuyazi nje umphambili buka namanje into awuyazi umphambili buka namanje umi phambili go-line bakasasa uyazibona ukuthi awunakusasa wakholiswa abangani abavusa kini bekuvusela ubumnandi walibala nawe